Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo Mseleku Uthando Nes'thembu uvele kuzalo ku-SABC 1. Kwaba-ke nabaningi abaphawulayo bethi abajabulile because babona ukuthi kunikezwa abantu abavele benamathuba, kunikeza abantu aba-rich amathuba, kuyeke labo abanamathalente, kuyeke labo abadinga leli thuba. Ngizofunda lama-comments amaningi avela kubantu ababezwakalisa ungajabula, mase-ke ekugcineni sengiyaphawula ukugoqa kule video. Lana beku-page la kuzalo because i-show ine-page layo la ba-update khona ukuthi yini ezovela upcoming events. So mabefaka isithombe sagabisile no Makhumalo, abantu bazwakalise ukuthukuthela. Bathi lana iqiniso ukuthi aba-rich bazoba rich kakhulu, abaphuwa babe phuwa kakhulu, isono ngumuntu omnyama ongazi muntu ophezulu. Cabanga ukuthi leli phuzu likhuluma ngendaba ye-connection, ukuthi amanye amathuba uzowathola ngoba kukhona abantu obaziyo. Yanele industry inje vele, onemali uzoba nemali, ongenayo uzosala engenayo. Amathuba niyabancisha abantu, angifuni ukungasho. uMamkhize ovele nemali, siyakhumbula uMamkhize wavela kuzalo, angazi noma kwi-Durban Joint wagcina evelile yini. Baningi abantu okulele ikati eziko emakhaya abadinga ukuphiwa ithuba ukuze nabo bathola isinkwa baphile. Kunalokho nifakana nodwa nina seniphumelele empilweni. Manje niyanqina yini ukufaka abantu abangenamali vele nabo bezame? Okay guys, angisaqhubeki nalama-comments because into eyodwa le engiyifundayo ukuthi nje babhale ngendlela engafani, basho into eyodwa. Ilona othi lento eniyizamayo ngeke vele ihlangane. Qashani umuntu okulungele ukudlala le ndawo. Baningi kabi abantwana abasha abahleli emakhaya bakithi. Niyeke nale crossover Durban Joint noZalo nayo iyasicika. Okay, ake ngichaze. Ngicabanga ukuthi uMakhumalo uvele ubusuku obodwa kuzalo. Ngibhekile angitholanga la kuvela khona ukuthi sebemqashile kune-role azoyidlala, but bebembize kule radio station yabo ukuthi ezo-motivate abantu, ezogqugquzela abantu because uyaziwa as a-motivational speaker. So bebembizile ukuthi ezoshiya amazwi, okungabi amazwi abantu okuba amazwi ukuthi athathwe yiwona bonke abantu, because kube imibuzo abambuza yona bambuze njengoMakhumalo ukuthi usukaphi nokuthi yini engatshela abalaleli. So akuvelanga as uMakhumalo ozohlala kwi-show osene-role, but le yama-comments esengiwafundile ngiyayizwa into eshiwo abantu, kodwa manje uMakhumalo akanikezwanga ithuba lokuthi usezodlala indawo kabani oba-introducer i-character entsha. Abantu-ke badiniwe, imisebenzi ayikho, vele makuvela into ekanje bazo-complain-a. Kuke kwenzeka before. Enye-ke into, nala kuma-TV shows kuqhuba ibhizinisi. Njengoba uMakhumalo nje evelele, mabembiza bayazi ukuthi ngalolo suku hlampe i-viewership ezoba phezulu because kunabalandeli bakaMakhumalo. Ngicabanga ukuthi leyo into abebeyenza, baletha usaziwayo uMakhumalo ukuze kuzoba nabantu abaningi abathi nami uZalo angilibuki kodwa namhlanje ngizolibuka ngenxa yaMakhumalo. Alikho-ke ithuba noma isikhala asidlile somunye ofundile, hlampe wenza media studies or wenza i-drama and what. So bekuwusuku olulodwa bazalwane, bekuwusuku olulodwa. Kokunye-ke asosheshe sifunde ukuthi kuthiwani ngoba kuthiwe uzovela.
Kuye kwenzeka nakwenye ishow Imbewu kwavela uKhuzani kuyaziwa ukuthi i-artist kaMaskandi evelele. So ukuletha uKhuzani ngalobo busuku babezama nje ibhizinisi lokuthi kudayiseke. Leyo episode leyo ibe phezulu, ngicabanga ukuthi bebenza into efanayo-ke. Guys, nifunde kuqala before nizwakalisa intukuthelo. I understand ukuthi abantu bathukuthele, amathuba abawatholi, and le industry inzima uma ulandela kahle, uma ubheka izinto ezenzakalayo nezinto abangayikhulumi. Bengifuna ukuchaza lokho ukuthi hhayi, bekuwubusuku obodwa ilobu bayizolo. Angikutholi la phansi ukuthi usethole indawo yokudlala ukuba ubani. Iphelele lapho-ke indaba. Thank you so much for your love and support. I love you and I appreciate you. Bye bye.